Nginibingelele ingane zakwethu, kuyaphileka lapho? Ngiphilile mina ingane zakwethu, yabona. Khona ingane zakwethu ivesi elinye ngifuna mhlawumbe sithi kulishare kancane, yabona. Yabona, khona enye ivesi engifuna sithi kulishare ingane zakwethu, uTimothewu wesibili chapter 3 verse bani, verse 16 no-17. Yabona, uTimothewu wesibili ingane zakwethu, yabona. Ngizofike ngilifunde-ke ingane zakwethu bese ngiyalichaza, yabona. Una mhlawumbe before ngilifunde ngiyendlalele nje leli verse leli, ngifuna ukuchaza ukuthi iBhayibheli ngendlela elinamandla ngakhona, why linamandla noma libalulekile kwedlula zonke iy'ncwadi ey'khona emhlabeni, yabona. Leli verse liphathele nalokho ukuthi njengoba iBhayibheli silifunda kangaka, bona kushunyayelwa ngalo umhlaba wonke nje, why kusetshenziswa lona iBhayibheli, why le ncwadi lena eyizwi lenkosi noma sithi izwi lenkosi noma iBhayibheli kuyiyona ncwadi ebalulekile ukuthi siyifunde, nokuthi yabo njengoba siyiqhakambisa kangaka ibaluleke ngani le ncwadi, inani, uyabona, inani ibaluleke ngani ukwedlula zonke lezi iy'ncwadi ey'khona emhlabeni, yabona. iBhayibheli nje kakhulukazi ngizofokhasa kulo, ngifocus ekuyizwi likaNkulunkulu, yabona, uyabona. So iBhayibheli uNkulunkulu wasichazela-ke ukuthi isizathu esenza ukuthi iBhayibheli libe sacred noma libe phezulu, libe ngcono kunazo zonke iy'ncwadi ey'fundwayo emhlabeni ongayifunda, yabona, yini, yabona. Nanso-ke indaba lithi iBhayibheli, uNkulunkulu lama ufunda uTimothewu wesibili chapter 3 verse 16 no-17 lithi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa. Hawu, okay, iBhayibheli manje le ncwadi njengoba ikhona nje inomoya kaNkulunkulu, yabona, inephunga likaNkulunkulu, inomphefumulo kaNkulunkulu, inomoya kaNkulunkulu incwadi. Akusho mina, kusho izwi lenkosi ingane zakwethu, nawe ungalifunda leli verse Timothewu wesibili chapter 3 verse 16 no-17 ingane zakwethu. Ngisaqhubeka kanjalo, lithi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa. Hawu, njengoba sinisharela nje, sinifundisa into enomoya kaNkulunkulu. Le ncwadi iy'ncwadi yebo eprintwe umuntu emhlabeni, but it is inspired by God, by the Spirit of God. Hey, hayi ngeke, le ncwadi inkulu le ngane yakwethu, yabona. Liphinde lithini? Ilungele ukufundisa nokusola. iBhayibheli futhi liphinde lisole, uyabona, ukuthi mawenze kabi likutshela ukuthi hayi ungenzi kanje, yenza kanje, yabona. Okusho ukuthi asikho wrong masinitshela ngane zakuthi sifunda izwi lenkosi, sinitshela into e-wrong eniyenza, asikho wrong, yabona, because sithatha from ezwini lenkosi, le ncwadi enomoya futhi kaNkulunkulu, yabona, yabona. Lithi liyasola, lithi nokuqondisa. Hawu, liyasiqondisa futhi, yabona. Ubone uthatha umuntu, ngizibona mhlawumbe umuntu kade enza into e-wrong, yabona, bese yashunyayezwa lo muntu ngoJesu Kristu, bese yayishintsha indlela zakhe, bese yaqonda, ethathela kuyo le ncwadi le, yabona. Lithi liyasiqondisa, lithi okay, mawuqhubeka futhi nokuyala ekulungeni, liphinde lisiyale futhi, yabona. Ukuyala, ile gama lokuyala, umuntu ukutshela umuntu into engakenzeki, umtshela ukuthi angayenzi into ethile engakayenzi, njengokuthi hey, ungahambi lapha, kuba notsotsi, kunotsotsi kulanda, ungahambi kuyo, ochaza ukuthi ungabisahambi impela kuyo, ngiyakuyala ukuthi ungabisahambi, ukuvimba into ungakayenzi. Isho kanjalo, liphinde lisiyale futhi iBhayibheli, yabona. Bese kugcineni u-17 bese lithi ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Yonke le ncwadi le ikhona ukuze singabantu emhlabeni siphelele enkulunkulu, so khona ungena ekhaya ezulwini, ngoba injongo le ncwadi lokho ungena nasekhaya ezulwini, yabona. Lithi ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, ukuze siphelele ekulungeni, sibe right phambi kaNkulunkulu, apheleliselwe yonke imisebenzi emihle, ukuze senze imisebenzi emihle. Le misebenzi emihle siyithathaphi? Siyithatha kuyo le ncwadi le eyiBhayibheli ephefumulelwe uNkulunkulu, yabona. So le ncwadi eyiBhayibheli inkulu ingane zakwethu, yabona, yabona. Iphefumulelwe number 1 uNkulunkulu, number 2 iyasifundisa ilungelo lokufundisa, nokusola, nokusiqondisa, nokusiyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, apheleliselwe yonke imisebenzi emihle, ukuze senze kahle ingane zakwethu. Ukwenza kahle kwethu kumele kube based la, kube inline neBhayibheli, kuhambisana neBhayibheli. Uma lithi iBhayibheli ingantshontshi, nami ngingantshontshi, ngenxa yokuthi kusho uNkulunkulu encwadini yakhe, aphinde wayiphefumulela futhi. Le ncwadi iBhayibheli likhulu ingane zakwethu, yabona. Ngayenza ibe nkulu le video le, ngiyenza ibe mfishane. So iBhayibheli ingane zakwethu inkulu le ncwadi, ibalulekile okwedlula zonke iy'ncwadi esiyifunda emhlabeni, ngenxa yokuthi yona inomoya kaNkulunkulu, yabona, iphefumulelwe umoya kaNkulunkulu. InoMkulunkulu ngokwayo. uNkulunkulu usezulwini, kodwa inomoya wakhe uNkulunkulu. Into yokuqala uyifunda lapha ku-16, iphefumulelwe uNkulunkulu, yabona. Ngiyabonga ngane zakwethu, nibe right, nibe nosuku oluhle.